Hello, sanibonani. Unelisiwe lo. Udangela besuthu. Ngila ngizonixwayisa. Njengomsebenzi wasekitchen, ngisebenza as a domestic worker. Kusho ukuthi unyaka 2019 ngawuyeka umsebenzi wami ngesimo sokuthi usasebenza siba u2. Ngesimo sokuthi usise ngangisebenza naye sasibuye singashayisani kahle. So nga-decide ukuyeka. Uma ngidecide ukuyeka ngiyeke mhlambe kwaku-August, early August. So isinqumo ngasithatha fast ngayeka. Uma ngiyeka ngihlale ngahlala inyanga eyodwa. Akumnandi ke vele ukuhlala ke ngihlale ke uma ngihleli ebese nje angithi vele around amadolobha ethu kuba khona indawo ezingama-agent la uthola ukuthi kubhaliswa khona nje umsebenzi, different work. Kuyenzeka wasendlini, wokhesha bese bekhipha kwi-database ke. Okay, ngihambe ngiyobhalisa. Uma ngiyobhalisa kusho ukuthi laba abangithola kwi-database kwakuzigebengu, cause ukuqala kwami ukucommunicate nabo bathi base-Pinetown eThekwini. Ngokuhlala mina ngiseThekwini, sengikhohliwe ukusho, sorry guys. NgiseThekwini ngokuhlala, so amatoha mvele ala eThekwini. Abese bethi base-Pinetown. Baqale bathi bayi-agent etholela abantu umsebenzi base-Pinetown. Okay, ngilalele kayo. Yabona nje umuntu desperate uthatha yonke into eqhamukayo, because phela nginey'ngane, nginabafana abawu2, kumele bafunde, kumele badle. Ileyo nto ebalulekile. So lesikhathi sengihleli phansi kade ngisebenza sekunzima. Isinqumo ngasithatha fast, kodwa futhi ngesikhathi ngisithatha angicabanganga ukuthi kuzothatha isikhathi ukuthi ngithole umsebenzi. So ngibhaliseke, shuthi lo muntu akangifonelanga, wavele nje wangi-WhatsApp. Hi, usafuna umsebenzi wasendlini? Ngithi ya, ngina-choice phela vele. Okay, kwi-profile pic yakhe kulo WhatsApp ufake isithombe somlungu. So nami ngicabanga ukuthi hayi ke shuthi i-agent yangampela hayi sikhulume nalo muntu and English yakhe ayisolisi nje ukuthi yabo umuntu omnyama or what. Akhulume nje. Hayi ngijabuleke nami ukuthi hayi sengithola umsebenzi. Kodwa manje umehluko bese bethi kuzoba i-slip in, ngizophuma njalo ngoLwesihlanu. Ngesimo sokuthi vele ngangasebenzi ke bese ngiyavuma. Okay, ebesethi ngizokunikeza inamba yalabantu engifonela bona, abakwamkhizi Sibongo. Okay fine, anginikeze inamba yabo ke siqale ke sicommunicate nalabantu. Uzofika nini? Hayi ngisho usuku. Bese bethi bona, besethi kube ngathi uma wakulomuzi engiyakona. Ebesethi kumina sisi ngingena ebusuku mina, ungakwazi yini ukuthi ufike namhlanje? Because iy'ngane njengoba sidinga umuntu nje, ngingena ama-shift yena ngesikhathi esemsebenzini ebusuku, iy'ngane zisuke yisele zodwa. Ayi khona vele ngangahlelile ke, kodwa ngesimo sokuthi-ke yabo sekuyashesha futhi umsebenzi, futhi ngihlela ngisebenzi, hayi sasileke phezulu. Okay, kukephi ne-Pinetown na? Bese yasho-ke eDozenhoek. Alright, angikaze ngiye eDozenhoek, angikwazi nje. Ngiyazi khona ukuthi indawo e-under Pinetown, kodwa ngangakwazi. Alright, ngizame ngihlangane, ngiyabona nje ngiqoqaqoqe ngihambe. Bese ngiyabuza kwabanye abantu, okay, ama-taxi atholakalaphi ayeDozenhoek? Angaze ngiye nje kuleyo ndawo. Ngihlala eThekwini vele eNanda, kodwa lezi ndawo emudlule like lamalokishi oqala eThekwini uqala manje udlule angikwazi, ngazi leli side lingakonanda. Alright, ngigibele mhlambe wangabo-3 kanje. Ngiyitshethi ngoba vele sivumelene nomqashi ukuthi noma ngingafika late akunankinga ngoba vele sengizosebenza. Okay, sivumelane ukuthi okay angikwazi la engiyakhona. Njengoba ngingakwazi nje kuzokwenzakalani? Bese thina ngizokuthumelela ingane ezokulanda. Yonke into, i-direction yala engiyakhona ila efonini. Uma ngifika emathekisini ngiwacinga amathekisi ngiwathole. Uma ngiwathola amathekisi ngivele nje ngiqonde ku-driver ngoba phela ubugebengu sebabaningi. Ngithi driver, ngiya kule ndawo angiyazi,
Le ndawo le ise-Maranridge ise-Maranridge istophi kwathiwa ngizoyihla e-Maranridge emagroundini. Okay, ngihambe nangampela ihambe i-taxi kucaca ukuthi hayibo nakho ngiqhamukela endaweni manje engakhombisi ukuthi phela like suburbs nani mina ngijwayele ukuyisebenzela abantu abamhlophe yabo nje ngitshela phela okay fine noma kuwumuntu omnyama ngathi indawo e-right nje ethi ayibe yi-suburb yabo. Alright, bese driver bese ngibuza ke driver kanti asifiki la siyakhona. Hayi bese driver uma sidlula la sesoqhamukela khona. Hayi caca phela ukuthi hayi uma zakhele phela lapha. Hayi kodwa futhi ngibe nalelo themba nyana yabo. Okay, ngehla estopini ngiphinde futhi ngime estopini ngisend WhatsApp sengifikile ke njengamanje. Ngigqoke ingubo ukuthi ngiphethe isikhwama sokuthi athi okay sengiyithumelile ingane ezokulanda estopini kodwa uzoma kancane because kuyibanga ukusuka la ekhaya ingane yestopini. Hayi ngilinde ngisalinde mhlamba kuphelanga 15 minutes ngibona umfana nje ubhuti omdala ngasho njalo ngoba around la ko-30 afika ubhuti sabona sisi yebo wena unelisiwe ngithi mina yebo uthi okay ngizolanda wena sesingahamba. Hayi sihambe uma sihamba ngithi mina siyangalapha. Hayi bese khomba enye indawo ethi ayibesa nathini ihlala emakhaladi angiyazi le ndawo igama lakhona noma isemarandi angazi nami ukuthi kephi. Okay sihambe nalobhuti yey indlela esayihamba and futhi lo mfana lo engihamba naye ngimbuze wena ungwala engiyakhona noma kanjani. Athi nayi mina ngumfana wakamakhelwane kuphela ngithunyiwe ukuthi ngizothatha wena. Alright nami ngivumeke sihambeke kanti angibuzange elangeni ngihamba nesigebengu uqobo. Alright sihambeke nomfana umfana masihamba athi ngihamba indlela ngibona ukuthi hayibo kanti ke place yakhona. Athi niyabona sidlula lapha yalo yamusi siyangale kwakhona. Hayi ngizoyozama ukuthi nginqamlele le ndaba ukuze izosheshe ifike la akufanele ukuthi ifike khona. Alright kusho ukuthi ke ngithe nje ngisahamba nje endleleni siyaxoxa nje naye and akukho kusolisa ukuthi isigebengu nokuncane nje kusolisa ukuthi isigebengu. Ngivele nje ngishaya uvale ngingalwazi luthi nje thas luthi nje nqe uvalo luthi malungishaya uvele kufika ukuthi angithanda the same time. Into yangifikela ngafikele ukuthi ngithi yabo Thixo simakade yabo le ndlela engihambayo angiyiboni kahle angazi ukuthi kwenzakalani ngicela ukuthi kube wena ongikhanyiselayo ukuthi ngibhekephi. Lapho ngishaya umthandazo ngenhliziyo. Alright ngiqede ngikushaye nje ube fast lo vele kufike nje amagama ukuthi angisho kanjalo ngisho ngiqede lapho siqhubeke sihambe nomfana. Hayi caca phela manje uthi kuyahwalala sihambe sekukhanya ugesi sekumnyama asifiki kule ndawo futhi asifiki kule ndawo nje akukho futhi engikusolayo mina siyayixoxela nje kahle no brazo lo akukho nje engikusolayo. Hayi oh my world sekudaki. Alright sihambe ke nalo bhuti lo yabo sithi masihamba kucacisa amajaridi aphila emephela amajaridi bese ngithi mina bese siyabona lo muzi lo siyangale kwakhona. Bese ngithi mina lalela ke mkhulu uyabona ke yabo manje ngiyajika ngibuyele eNanda. Athi na ho sisikazi singani sesifikile nje ngithi uyabona lo muntu lo obekuthumile ukuthi uzolanda mina ubazi ukuthi sihambe ibake lingaka wajika futhi wangeza ukuzongilanda. Yabo manje ngikhathele manje ukuhamba indlela ngingafiki la engiyakhona ngiyajika manje. Hayi avela athi ubhuti okay okungcono sisters asihambeni uyolala endlini yami. Ngithi mina hayi but angilala endlini yomuntu engingamazi mina yabo nje ngibona ngisuka la ngiyahamba nje ngiye eNanda. Hawu sisters uzofika kanjani eNanda ngoba yabo manje isikhathi sini and ama-taxi ayaphela ngabo 8 nje ama-taxi abasekho ama-taxi asuke nje ebheke edrobheni ngabo 7-8 abasekho ama-taxi abheke edrobheni. Hayi ngijike hayi umfana vela ajike nami
futhi uma ejika nami akukho engikusolayo ukuthi waye umfana ajike nami ngisho ukuthi hayi kusho umfana nje onofefe uji uyangisiza umfana. Hayi sihambe nomfana ngiyenqamulela indaba. Sithi uma sifika ngasesitobhini sithi sesinyukela ngasesitobhini athi, sisters uyabona nje la ukuthi siqhamuke ngaphi? Ngithi mina ya ngiyabona. Athi okay. Sathi mhlawumbe sathatha ama-step ambalwa avela sikhokhe isibhamu haxa. Empilweni yami ngangiqala ukubona isibhamu, ngangiqala ukusizwa sikhala endlebeni zami. Avela nje, sisters buyisa la amafoni akho. Ngavele ngamnika amafoni lawo. Wavele wathi hamba. Hayi ngiyakutshela into engangiyiphephuka ngisuka lapho ngesitobhini. Lapho mhlambe kwakungabo 7 because esitobhini ngehla ngabo 5. Sahamba endleleni kwaze kwashaya u6. Angithi uyacabanga yena manje ngisuka esitobhini ngabo 5 kushaya u6 ngifika la engangifika khona. Ngiphinde ngizojika futhi ngize esitobhini. Enye nje istory, esinye istory sengiphinda le ndlela kade ngihamba vele ngihamba isikhathi singange-hour. Uma sengibuya futhi elinye hour. Hayi. Manje inkinga yami sengifikile esitobhini. Angazi ukuthi ama-taxi amiswa kanjani edrobheni. Hayi. Ngimisa i-taxi, ithi i-taxi uyaphi? Ngithi mina ngoba wathi lo bhuti endleleni ngihamba naye wathi okay ke sisters if uyahamba ungathatha ama-taxi edrobheni because ayashesha ukuphela edrobheni. Ngcono ungathatha i-Pinetown iphela ngabo 8. Alright, ngenze njengoba esho. Bese ethi nje kube ngathi unofefe nje ubhuti wabantu. Athi yabo maqhamuka imoto encane ikulift ungavumi bazodlala ngawe. Ngithi alright. Okay. Nangampela ke lokhu ngilift ama-taxi angangimeli ngiyalift ama-taxi angimeli ngiyalift. Hayi bese kuze kuminye i-taxi kanti iqhamuka ePinetown. Meqhamuka ePinetown behlo omunye umama. Bese ngithi mina bese ngithi mina ma bengicela bandla indawo yokulala. Athi lo mama sisi mina ngihlala nomyeni wami. Umyeni wami nje isilwane ngeke azavume nje ukuhlala nje ngeke avume ukuthi ngihambe ngithatha umuntu nje estradini ngize naye endlini. Alright. Futhi ngesikhathi enqaba ngivele ngimlandela nje hayi ukuthi ngimlandela ngesimo sokuthi ngifuna ukuthi angithathe ngenkani. Njengoba ngimlandela nje ngimlandelisa ukuthi into engiyifunayo ngifuna ukuthi at least umuzi engizongena kuona ngizocela ukuthi bangilalise. If ayikho indawo yokulala okungcono ngizolala kunile ekuseni okwaziwayo mina ngigibela ngiye eNanda. Hayi lo mama athi umethe emva kwami athola ukuthi ngiyamlandela. Athi woza hayi ngimlandele. Uma ngimlandele athi ke lalela sisi lapha endlini ngihlala nomyeni wami. So if usiyafika lapha ya asizukulisha iqiniso ukuthi ngithole emgwaqeni kanje. Okay nami ngivumeke ukuthi gidike nakumina enhlizweni singiyazi ngithola umuntu la engizolala khona. Nangampela ke ngimxoxele kumama isitori sikwenzakaleni, ngimxoxele umama sikwenzakaleni. Nangampela ke ngifike ngilale kwakhe ngivuke ekseni ngihambe ngenanda. Yey angizazi ngasinda kanjani. Futhi washo lo mama wathi yabona sisi uNkulunkulu umkhonze engathi angazi kanjani. Uma kuthi ukholelwa uNkulunkulu umthandaze ngalendlela ufuke ukuthi unamadlozi ayi likhona sisidlozi lakho ngoba amukho umuntu ongakususa eNanda ekususela ukuthi nako umsebenzi aphinde futhi akususele eNanda ekususela ukuthi nje azokuphuca amafoni. Wathi sisidlo zakho li-clean and uma kuthi uthandaza uNkulunkulu umthandazayo umthandaze kakhulu kunaqala. Ngasinda kanjalo ke ithiphu ke engizoyisho kubantu bengizothi mina nanoma imuphi umsebenzi esutholayo ngoba phela ziningi indlela zokuphila esiphila ngazo. Umuntu akabambisise umsebenzi wakhe asebenza kuona kunzima eminyango la kunzima ngoba lo mama lo wangithatha wangitshela isitori sokuthi abantu yabo la obungakhona nalomfana omshoyo abantu la bayathathwa. Abanye uhambe uvalelwe endaweni ethize ureshwe okanye bakuthathe bakusemazweni angaphandle uyodayisa umzimba okanye uyodayisa ama-drugs. Wathi nje ngane yami angikwazi ukuthi usinde kanjani. uNkulunkulu nje mkhonze kakhulu ungaphinde ume. Ya ilokho ke bengifuna ukuthiphisa ngakho abantu ukuthi umuntu etohweni alibambayo alibambisise.